singenene ngisize isound ngicela ke singenene egumbini lendumiso kancane uthi uNkulunkulu ohlala ezindumisweni zabangcwele iyekele lento yakho oyijwayele yokuphuma emhlanganweni ungazange usizwe isandla sika Moya Engcwele. Akwazi ukushiya ama-meetings wakho, ushiya amabhizinisi, uzongena la uphinde uphume usafana. Ake sishintshe this atmosphere right now. Ngizwa mina uNkulunkulu ngathi eSoweto uzovusa i-altara lendumiso. Ngizwa ngathi uNkulunkulu eSoweto uzokhahlela noma uzobhidliza eminye imibuso, kodwa uzovusa umbuso wodwa, umbuso waZulu. Ngifuna abantu abathi asihlahli, asibuyela emuva, kodwa siyaphambili. Shikata pakasaya, heta kasuya, rete pekesheke, rita kasaya, hina mama masheke, hina kasaya, rapagaya, hina makashe. Khumbula lento, wathi sazodumisa, uthi uNkulunkulu ufuna abantu abazomdumisa ngomoya nangeqiniso, bamdumisa bekuye, bamdumisa bephathisiwe ingubo yabugcwele. Hina mama, ngifuna abantu abathi uNkulunkulu namhla ngiyamangala uma ngibheka ngasemuva. Ngithi ukuba abantu bungekho ngabe ngeke ngafela endleleni. Can you please take this 1 second? Ake uthi look back lapho usuka khona, akubheka umuso mngaka uNkulunkulu akwenzele wona, akubona izinto ezingaka akudlulise kuzo. Abanye abantu bafile bayagula, kodwa wena uyaphila. Phakamisa izandla. Haya mamasha. Okay, set up right now, in the name of Jesus. Ngilungisa umkhathi ngendlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle ngendlala indumiso. Shakapata kasaya.